Ufudu noNogwaja. Kwasuke kwasukela. Kudalo, uNogwaja noFudu babehlala ehlathini elihle eliluhlaza. Ngelinye ilanga uNogwaja wathi ofudwini, "Asiqhudelane ngokugijima." Lwavuma ufudu. Unogwaja wahleka kakhulu. Zeza zonke izilwane emqhudelwaneni. Unogwaja wagijima kancane wabe esebona isihlahla esihle esikhulu wahlala emthunzini waso. Ufudu luyanwabuluka, kucabanga unogwaja. Luzophuza ukufika lapha. Ake ngiphumule. Wazumeka walala unogwaja. Esalele wezwa ezinye izilwane zimemeza zihalalisela esinye sezilwane. Wacabanga ukuthi uyaphupha. Wathi evula amehlo, hhayi bo! Naluya ufudu luyofika entanjeni yokunqoba. Unogwaja wagijima ngejubane elikhulu kodwa akaluficanga ufudu. Wathi efika entanjeni kanti ufudu seluwunqobile umqhudelwano. Cosi cosi yaphela.